ugadla engigadla kuye lapha ugadla uyangicasula nje lento yakhe nje ugadla mina uyangicasula nje yabona uye ke mina engikhuluma naye la yena yini yena azofuna uzoyifishara manje Wemkhaya indaba udaba lakanjolo uyafana nalo mfana waseshowe nalo mfana waseshowe uyiroloni yalo wakithi ukhokela ikhwapha yalo mfana wakithi yikho into yabi ngeke iziye ndawo kuyasho ukuthi lo mfana waseshowe kwakuvele kumlandeli lezi ihlathi zaseshowe lezi einamalini into ayaziyo yikukhwiciza nokuba umlandeli mavoice yokucula kayikho ukuyebe nabaphela amahithi kodwa into ubulimi obuthe ngeke sayindawo ngenxa yokuba irolonyana ngikhaya kodwa ke le yalo mfana ke yangicasula ngoba next madumisana ndoda mina ngikhuluma ngogadla la ugadla engigadla kuye lapha ugadla uyangicasula nje lento yakhe nje ugadla mina uyangicasula nje yabona uye ke mina engikhuluma naye la yena yini yena azofuna uzoyifishara manje emabhuqweni hayi akasiyeke nje ngisho ixabane nogadla uba ngiseza bangisingisha umkhoya wakhe hayi cha lo mfana lona angifunani ngempela akabe hlala phansi kule top awu edit yena ngathi yena uMatshitshi FM athuka umfokandi useni bomyekeni